Ngibingelele ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siku day number 5 namhlanje owe-Amo Week of Prayer under isihloko esithi The Battle for the Mind. Let us pray. Baba wethu osezulwini, cela ngalesi sikhathi Jehova usixolele izono zethu ukuze lo mkhuleko ufinyelele kuwe ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Sicela Nkosi ukubana ukhulume nathi ngecebo lakho Nkosi lokudala umuntu osebenza ngengqondo ephilile. Sihole Nkosi ngomoya wakho oyingcwele, uvule ingqondo zethu sikuzwe ukhuluma nathi ngalempi eyaqalwa isitha esikhulu semphefumulo esinguSathane. Siyabonga Jehova ngokukhokhelwa umoya oyingcwele ngalesi sikhathi ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bazalwane, sixoxa ngempi enkulu ehlose ukunqoba nokulawula ingqondo yomuntu. So singayibuza ke bazalwane ukuthi lempi engaka iqale phi njalo iqalwe ubani? Masifunda uRevelation 12 verse 7, verse 7 uyasitshela ukuthi the greatest war of the universe, not just this world war esiyaziyo thina esithi uma sicabanga ngempi enkulu sicabanga nge-world war. This one is far much greater and bigger than all the wars that we know. So I decided to call it, kuyibiza ngokuthi i-war of the universe. So it started in heaven by none other than ubani? USatan. Now we might also ask ourselves what kind of weapons were used in this war, or njalo siyibuza ukuthi what kind of a war was this? Did uSathane carry a particular weapon? Wadubula, wagwaza, wenzani? Uma sifundisisa kahle ngale ndaba, sithola ukuthi uSathane wayiphehla impi, waphumelela. Ekuphumeleleni kwakhe waphuma ezulwini, uma exoshwa waphuma ne a third of heavenly angels right in the presence of God. Now uphuma nengxenye yesithathu ngoba the method that he used to wage this war was very effective. So uma sifunda nge-original language, lokho abakubiza bathi original language yemibhalo, sithola ukuthi bayichaza kanje lento abathi war that took place in heaven. Kunegama lesiGreek elisetshenzisiwe lapho kuthiwa ngupelomos, sorry, polemos, not pelomos, polemos, polemos. Leli gama yikho lapho esithola khona amagama esiNgisi afana nokuthi polemics or politics. So once you use such words, you know then ukuthi this was not a physical war of weapons, kwakusebenza amagama, words of accusations. This was a clear mind game that Satan was waging there in heaven, attacking the mind of these heavenly beings ngamanga. Of course, kusobala ke ukuthi lempi yempikiswano enkulu kangaka yaqala right in the mind of Lucifer. Uma sifunda uIsaiah 14 verse 12, siyayizwa ingqondo kaSathane ekhuluma lapha eyedwa, ecabanga ukuthi ufuna ukwenzani. Uyasho nje ukuthi he wants to sit on top of every angel, ufuna uyahlala esihlalweni sikaNkulunkulu. Leyo nto idlala engqondweni yakhe. So ke siyayibona ukuthi lempi vele iqala kuye engqondweni, yinto yengqondo aphezukwayo lento, waqala ngayo, uqhubeke ngayo njalo lento kuze kube namhlanje. So ke uSathane wahlasela ingqondo zengilosi ngamagama. Wanqoba-ke ingxenye yesithathu, which is 1/3 or 33%. Okuhle esingakuthatha kulokho, esingakuthola ukuthi he did not prevail in heaven. Siyakubongela lokho, siyakubongela kakhulu ukuthi uNkulunkulu, uKristu, uMichael stopped him right in his tracks of destruction. Waxoshwa-ke ke ezulwini uSathane, wawela kulomhlaba esikuwo. Ya, angazi ukuthi ngathini-ke, ngikhale ngithi maye or ngithini, kodwa kusalayo uSathane sinaye kulomhlaba. uKristu uzambize athi the prince of this world, okusho ukuthi uyayibusa kulomhlaba, wenza umathanda. So uyaqhubeka ngobubi bakhe lobo abenza ezulwini, abuqala ezulwini. At this point, allow me to digress a bit. Sithi ukubheka lento abathi yi-mind. We often confuse the mind for the brain. There is a difference, although the line of difference is very thin, but kunomahluko phakathi kwengqondo nobuchopho, lokho esikuthi ngesilungu i-brain. Ingqondo, or sorry, i-brain, it is physical. It is located right inside the skull on our foreheads, or ebunzini ngesiZulu. Iyinto ebonakalayo uma singahlinza umuntu, uma engahlinzeka siyayibona. Kodwa i-mind or ingqondo ayibonakali. It is something that takes place inside, right inside the brain. Asikuboni, but yiyo ke into emqoka kakhulu ngomuntu. Singakufanisa nalokhu ngolwimi lanamhlanje. Ingqondo ifana ne-hardware. My apologies. Ngizama ukuthi the brain is more like the hardware. It houses something. The mind is more like a software. The processes that take place inside the brain. Yiyo i-mind. Now isimanga ukuthi singazibuza ukuthi yini okudominatayo between the brain and the mind. It is shocking to discover ukuthi the mind is the capital city or the driver of a human being. It controls everything that we do. Right? I-driver yonke into. It is the boss of the body. It controls the will of a man. Ama-decisions esiwayenzayo, they are done by the mind. All our choices esiwenzayo, konke okuhle nokubi esikwenzayo, it is controlled and processed by the mind. So ke umuntu cannot be umuntu without the mind. If you erase i-mind ngomuntu, umuntu becomes nothing. He cannot perceive, he cannot do anything. Ungazuthi ungamshisa umqede, ngeke azwe nobuhlungu. He would just burn to death. So ke i-mind ke leyo, i-mind controls everything ngomuntu. So ke when God talks to us, he is talking to our mind, that front part of our head. This is also the same place that uSatan attacks or talks to or tempts. Right? So ke kuyadingeka ukuthi Ingqondo yethu ibe solid and grounded, because it's susceptible of receiving both good and evil. And it is also worth noting that Adam's mind at creation was upright. Yayingena corruption. Yayi clean. It had never been tainted by anything. So ke uSathane uma em-approacha u-Adam no-Eva, he did not wage a physical war against them. He attacked that seat of decision making, the mind, until baze crack. They resisted first, kodwa ekugcineni they fell because uSatan had already tested blood and had already proved ukuthi this method of attacking the mind works, ngoba phela wayetholile izingilosi ezammamelayo, wazikhohlisa, which was a third of heavenly beings. So ke he knew ukuthi method yoku or what matters ngomuntu is the mind. So once he deceives the mind, he is done with us, right? So ke ingqondo is Satan's business. Ingqondo yomuntu is his business. Ingqondo yomuntu is also God's business, and therefore ingqondo, the state of the mind, should always be healthy to receive things of God. If not healthy, it yamukela konke okubi okuvela kuSathane. So ke how do we make our minds healthy? Sifunda izwi likaNkulunkulu, we pray, we surrender ourselves to Christ, and we always remember ukuthi once kuqhamuka into embi ephuma endleleni ezwini likaNkulunkulu, we need to pray. In that way we are safe and guarded. Our minds are safe and guarded. But uSathane uhlakaniphile. There are so many ways in which asisukela ngazo. Ubasukelile elokhunjana, elokhuzane, ensimini yase-Eden. They forgot ukuthi there was uNkulunkulu to run to. Once sayikhohlwa yonke leyo nto, sisenkingeni. We will fall like u-Adam. Kodwa-ke njengoba sisho ukuthi he is a very clever foe, uSathane unendlela eziningi asihlasela ngazo. Njalo uyasi, not just ukuthi uyasihlasela nje, uyasinqoba, uyasilawula ngokuhlasela ingqondo zethu. Kulomhlaba esesiphila kuwo, one of the most effective tools asebenza ngazo nje is just this thing called a cell phone esiphethe ezandleni zethu, lento engirekhoda ngayo manje. Use abuse uSatan, infiltrated the i-social media, wagcwalisa ama-movie, wagcwalisa ama-jokes, ugcwalise yonke into, sport and you name it, fashion and everything, konke kusezandleni zethu. It has become so easy for us to consume all those things at the expense of the word of God, right? Uze afake nezinto ezithusa abantu. There's quite a lot of things. Siyazazi sonke nje silana ukuthi uSathane utshale yonke into embi emhlabeni, and most of these things ekugcineni they affect. The mind, because, for instance, if I've spent a whole day on the phone and I'm supposed to be looking for umsebenzi, I've lost out. And eventually, I'll become useless. Right? Zonke lezi zinto ezimbi uSathane uzifeeda right into our minds. Akabuyi with something called fear, carrying it in his hands and forces on anyone. No, he just speaks to the mind. And if we open up, those things occupy our minds and we easily become those things. Right? And ekugcineni, all these things will filter into our mind. And remember, the mind was created, the mind or the brain was created to last for eternity. What the mind perceives or accepts, akuphumi. Kuhlala phakathi kukhule and keeps hardening and hardening and accumulating until it becomes uncontrollable. Once it's uncontrollable, umuntu now works and belongs to Satan. So, which is why we need to be on our guard. Once we let off our guard, Satan will strike. Kodwa ke okusikhuthazayo is that we know ukuthi God cares. He cares for us. He cares for obaba abaseyinkingeni eziphathene nama painful emotional rather ama emotional pains. Konke lokho uNkulunkulu akakushayi indiva, ukubhekile, uyazi. uKristu uyazi lobo buhlungu owadlula kubo. He went through that same problem esiphakathi kwayo sisemhlabeni singobaba. And by the way, uSathane attacks men in most cases because he knows ukuthi obaba yibona abanikeza iqhaza lokusebenza emhlabeni, kusebenzela both imndeni and both umsebenzi kaNkulunkulu. So ke we thank God ukuthi God cares about the inner man. Lokho esingakuboniyo thina, lezo nhlungu esingaziboniyo ngoba they are right inside the mind. Remember ngithe i-mind is something that is hidden. So ke uNkulunkulu sees the problems that uSathane keeps planting in our minds. And when these things manifest, we cry out to him. He cares. He's there to listen. He's there to provide a solution. Uyasho uDavid naye. Siyabona all those patriarchs, all those great men of God, they went through this trouble efana nayo esikuyo phakathi kwayo. Lapha ku Psalms 42 verse 5 uDavid uyakhala uthi, my soul is cast down. Aphinda athi ku verse 11, hope thou in God. Uyakhala kodwa uthi no, ithemba likhona, likubani? Likumdali. So ke singakhali sifele ngaphakathi, siyibone as if uNkulunkulu silahlile. Cha, akasilahlanga. uNkulunkulu unathi, ube nabo emandulo, ubukisile ukuthi akasiflatheli uma siseyinkingeni, uba nathi. So ke kuyasifundisa lokhu ukuthi uma sisenkingeni singamakholwa, singaboni ngani uNkulunkulu usifulathele. Cha, ukuthi siyakholwa kuNkulunkulu akusho ukuthi iy'nkinga seziphelile. Sikhumbule bazalwane ukubana sisemhlabeni, umhlaba olawulwa uSathane. Ewulawula enjalo, iy'nkinga ngeke ziphele until uKristu aze abuye. uNkulunkulu akazange asho ukuthi uma sikholelwa kuye iy'nkinga zethu they will just disappear. No. Faith speaks of hope in the midst of pain. I-pain is part of the process. which all saints must go through to be purified. So ke kumele sazi ukuthi umlilo is waiting for every Christian to pass through so that we are purified as gold. So these emotional pains are there, but let us remember ukuthi uNkulunkulu takes care of these things. Uyayizwa imithandazo yabantu, uyakuzwa ukukhala kwabantwana bakhe, and he goes into action. Angeke asifulathele uNkulunkulu, uba nathi, ube nabo oJob. UJob wamoshakalelwa, waluza every possession, washonelwa ngabantwana and everything, but God restored him. Siyafunda futhi laphana ku First Kings 19 verse 4, u-Elijah uyakhala and is discouraged, but God prevailed for him. UJeremiah uze naye uyakhala, uzathi yena he wishes would he had never been born, but uNkulunkulu wenzani? Wammela even to the bitterest end. uNkulunkulu wammela, wabamela bonke ababemsebenzela, and abanye babo bafa, of course, kodwa siyazi ukuthi amagama abo akhona encwadini yokuphila, so banqoba. Lento yokuhlukumezeka ngokwengqondo, or sithi nangenhliziyo, is nothing peculiar to man. Even uKristu ngokwakhe, inkosi uKristu, did confirm ukuthi kunento esingayibiza sithi i-emotional pain, ngoba uyasho laphana ku-Matthew 26 verse 38 ukuthi "My soul is exceeding sorrowfully." So singacabanga ukuthi abantu abathi banenkinga engaphakathi bayazenzisa. Cha, this thing is real. Emotional pains is a very real situation that has plagued society yethu, especially in the world that we live in today. So ke njengoba sisho ukuthi inkosi nayo uJesu Kristu yabuzwa ubuhlungu obufana nalobo esibuzwayo, but kwakungasho or akusho ukuthi going through a pain, njengoba ngishilo ngaphambilini, ukuthi God has abandoned us. No, it doesn't mean that. As long uKristu engakabuyi, you must remember, bazalwane, ukuthi these things will always be with us. Siyabona abantu abaningi kakhulu lana eMzansi and umhlaba wonke nje jikelele, siney'nkinga uSathane sidalela zona ezi-affecta the health of our mind, the state of our mind. Abantu bahlukumezekile umhlaba wonke. Siphume ku-COVID, when the whole world first went through a shutdown. Abantu baphuma bene-stress, companies were closed. Kwakungabukisi ngempela ukuthi kunethemba ukuthi abantu bazophinda babe ne-normal life again, kodwa uNkulunkulu emuhle, we are still there today. Lana eMzansi siyazi ama-stats ukuthi athini, wabekile. Uma siqala i-week of prayer yethu, u-Elder Thuba Ngwenya ubekile ama-stats abukisa ukuthi the most affected people on these mental health issues ngobaba, because of many factors, social factors ezisi-affectayo ezobaba, izinto ezifana nabo unemployment pressure, financial stress, family responsibilities, marriage difficulties, crime and violence. All these things ziyasihlukumeza and zizi-affecta ingqondo. Obaba abaningi basuffer in silence because of indlela esikhuliswe ngayo, especially abantu abamnyama. Sitshelwe kwathiwa obaba abakhali, even esizwa ubuhlungu akumelanga akhale, indoda ikhalela ngaphakathi. Men don't share their problems. So ke sinaleyo belief ukuthi even kubuhlungu kanje kumele ngifele ngaphakathi, ngikubambe, ngikugwinye njengendoda. But there's no such a thing. Njengoba sibona all these patriarchs zikaNkulunkulu, iy'nceke zaNkulunkulu zasemandulo, including Christ himself, bakuphimisela lokho uma besizwa ubuhlungu, bakuphimisela ukuthi ba-under stress. So ke there is no such a thing as if ukwenza indoda ibukeke as if it's a super human being, is a superman who does not feel anything ebuhlungu emhlabeni. If it comes to his way or if it comes upon him, kumele athule and suffer silently. There is no such a thing. Indoda iyakudinga ukwahlulelwa ngamanye amadoda, sorry, ukusizwa ngamanye amadoda uma esenkingeni. Uyakudinga ukupholiswa ey'nhlungwini, uyakudinga ukulekelelwa to find solutions ngabanye abantu. Asiphili sodwa emhlabeni, siphila nabanye abantu. And above all, indoda iyamdinga uNkulunkulu, oyena ozwa ubuhlungu nokuhlukumezeka kwabobaba engqondweni. Uyena who holds the solution. So ke all these pains that we have, we need to take them to God. We need to take them to labo uNkulunkulu ababeke esihlalweni sokuthi basize. Uhlala ekhona uNkulunkulu njalo, akasifulathelanga, sikhumbule lokho. Uyayizwa yonke imithandazo yethu, uyabaqinisa abadinga ukuqiniswa, ababhekane nobunzima nokuhlukumezeka. Siyakhuthazwa-ke ukuthi ngazo zonke izikhathi kumele sihlale sikhuleka, sikhulekele zonke izimo esifesana nazo empilweni. Ngeke siyiqede, kodwa uNkulunkulu uthi pray always for all type of situations esingahlangana nazo. Ngizophinda ngikhulume, mhlasimbe ngiboleke lesi isaga sethu esihlakaniphileyo sesintu esithi umntwana ongakhaliyo ufela embelekweni. uNkulunkulu ubekile in every community this kind of helpers abangasisiza uma sinenkinga. Ubekile odokotela abazi ukwelapha izinhlungu ezithize, ubekile ama-counselors, sinama-family members that can handle these things, sinabangani, sinama-pastors, sinama-fellow believers who can pray with us when we go through such painful times. So ke singafeli ngaphakathi, singafeli embelekweni ngokuthula. Go to those that you are comfortable with, you will get help. uKristu, the Prince of Peace, John 14 verse 27, wasishiyele ukuthula okukhulu. Akazange asishiyele futhi ne-spirit of fear. Even uma sihlukumezeka, kumele sibe nethemba ukuthi kuyodlula. Wasinqobela khona eCalvary, wasinqoba lesi sitha esinguSathane Esisihlukumeza kangaka. Usihlukumeza insuku zonke. Usihlukumeza ngendlela ezihlukahlukene, but uKristu wasishiyela ukuthula nokuthula kwengqondo. Akazange asho futhi ukuthi kuzoba lula, ukuthi we will just sail through in life. No, akashongo ukuthi there will be absence of storms and trials and tribulations, wars and all these pains, all these emotional pains. No, cha. But wasishiyela a promise ukuthi uzoba nathi. His presence is right here with us. All we need is to take refuge in him. We are not to suffer in silence. We should avoid opening up for the devil to filter through our minds and cause us a pain. Let us hang on onto the promises of Christ. Let us be prayerful. Let us read the word. Let us occupy ourselves with righteous things. Sikhohlwe ngobubi uSathane asiphonsela bona every day. Because if we concentrate on those things, we become part of those things. So ke ithemba lethu asilibeke kuKristu. Uyena osithembisile ukuthi we will go through, but he will be with us till the end. Asithandazeni. Our Heavenly Father, we thank you because you understand every hidden burden. Thank you because you hear the cries we cannot express. Thank you because you are close to the brokenhearted. Guard our minds, calm our fears, strengthen our faith. Help us to trust you in every season and situation. Teach us to think upon the things that are true, noble, pure, and lovely. And may the peace of Christ stand guard over our hearts and minds until the day when sorrow, pain, and anxiety, tears, and all the pains shall be no more. We ask all this in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen.